Sibingelele kuphi nakuphi la finyela khona le channel yethu eyungaphambili umkhanya kude TV. Bafowethu igama lami nguVusi Mavusana. Lana bafowethu siphethe insizwa ke lana bafowethu yakwaMhlongo uDSD. Bafowethu angeke ngize ngikuthule, ungayithula wena esizweni. Angibingelele kumkhanya kude TV, ngibingelelwa ukhangelani kwaMhlongo enkandla eqhudini eshoba lenyathi. Kusezakhele udumo ngegama lika DSD, khona igama elisha lapha naloqoko bathi luphi ngithi nalo. Awuphinde futhi uyiphinde Bathi luphi bafowethu kuthini nje kwakho ukubonga lakho kubaba umeya uma ubona izinto ezinhle kanjena nawe bekukhumbule umculi omdala wasebenza nebhoba. Kuthini nje kwakho kuphawula ukubonga nje ubaba umeya nalo lokho ithimba lakhe abambisene nalo. Kimi nje ngathi libuyile ithemba ngejozini sekuneminyaka ngagcina ukunyathela lapha ejozini kodwa ngenxa kababa umeya umathe noma ngabe kuthiwa mncane ungakanani kodwa igama lithi baba simhloniphela imisebenzi yakhe kanye nethimba lakhe sibonga kakhulu ukuthi namhlanje kumhla ka22 kuselinsuku ezimbili ukuthi kube ukhisimuzi siuqale sudle ejozini engathi futhi singangela kahle enyakeni omusha sonke siphelele umeya wethu unyaka ozayo asenzele okuhle okudlula lokho akwenze namhlanje kube kukhulu. Ukucela nje lapha ku channel yethu usicelele kubalandeli ukuthi benze njalo besubscribe ukuze bazothola zonke izinto zethu. Impela bafowethu njengoba ngihleli nomkhanya kude nje ngifisa ukuthi nawe uthuthuke ube mkhulu njengemanye ama TV enhlaleni wabuka nama channel akhona. Ngicela ukuthi nisubscribe nihlale nje nibuka ngaso sonke isikhathi ngithola ukujabula njengoba nithola abantu abafana no DSD nabanye futhi bakhona nizobathola futhi. Si channel ehamba phambili umkhanya kude nami ngiyacizezela lapha bafowethu ngifaka idot ngithi ngiyacela ucindezele subscribe cindezele nebell ukuze uzothola ama notification njalo mas post. Siyabonga.